Indatshana namhlanje sibhalele uLungisane Mavundla isihloko sayo sithi ukhabazela. Wehla nje ebhasini umkhizi uyazibuza uyaziphendula ukuthi engabe umkakhe nabantwana uyobafica besekhona yini. Nanokuthi ke ingabe wona umuzi wakubo usakhe la ayihamba usakhe khona na. Abeko plastic laba abaphethe phansi akhumkhanya ekhangela ngaphesheya la umuzi wakubo wawakhe khona. Phela ukhabazela selokhu wahamba eminyakeni elishumi edlula ngelokuye egoli eyobheka amatoho kwazisa abantwana base bekhula futhi nezidingo zabo ziya ngokuya zanda. Ekufikeni kwakhe egoli wawufuna waze wancama umsebenzi kungekho lutho oluvelayo. Nencwadi eyayiyakuwo kakhuzwayo umkakhe kanye nonina uMahlophe wayibhala emasontweni amathathu efikile ebazisa ukuthi cha akukaveli lutho. Akanasiqiniseko ke sokuthi yafika yini kwazise akazange ayithole nempendulo yaleyo ncwadi. Ngokwazi ukuthi ekhaya kukho abakulindile ngaphandle kobuchwabalala nabamasenta ezobe wasebenze egoli, ukhabazela wabona kungcona ngaye ekhaya kuze kube ukuthi uthola umsebenzi. Impilo ayizange ibe yinhle lapha kwaNdonga ziyaduma njengoba wayephila ngokuphathisa abantu abehle esitimeleni oplastiki ngethemba lokuthi okuncane abazombonga ngakho kuzomsiza laledlile ehostel ayehlala kulo ngokumbamba lapha yanezinye insizwa zangakubo. Yaqhubeka ke lempilo enzima kwaze kwaba kuphela unyaka wokuqala engazange athumele lutho ekhaya. Waphela nowesibili kungekho mveli ivelayo. Inhliziyo yakhe yayihlala njalo ibalisa ezibuze eziphendula ukuthi engabe kazi inkosikazi nezingane nilala ndleni ekhaya. Akasayiphathi ke esalukazi esiwunina nasesasikhondobala ngenxa yokuguga. No kukubukwazile ukuthola amasentshana okugibela coshela abantwana ikhinjana usizwe ilelito hwanacushiswe kulo umzala wakhe uMaqhinga. Bekungento etheni kodwa ke uzokwazi ukufika eshiye okuthile ekhaya aphinde abuyele emuva eyothwabula futhi. Acoshe uplastic bakhe phansi aqhubeke lokho enikini ikhanda njalo. Naku sengathi usekwamila inhlabathi laba bakhe khona. Kodwa ke ukhona umuzi awubonayo ngezansi kwalaba bakhe khona. Ayikhohlise ngokuthi mhlawumbe bashe. Phela lapha kweSakantuli yindawo yamakhosi nezinduna la ukwazi khona ukushenxa umigceke selugugile. Kodwa kimphambele ukuthi ngaba amandla okushenxa enxiweni elidala bawathathiphi njengoba ikati belilaleziko nje. Kodwa ke aqhubeke emanqika enjalo. Ilanga seliyatambama nalomuntu azohlangana naye lapha akamboni kahle. Ubona lo sengathi ukhabazela. Kubuza le enye insizwa imsinga sakumbhekisisa ukuthi ibona kahle. Isiqinile yona ngokweminyaka kodwa uyabona ukuthi iqiniso ukuba insizwa yasemakhaya. Ayibheke nayo ukhabazela ezama ukukhumbula ebuyisa nomqondo. Lutho. Ngesikade ibuye ingqondo ukuthi hayi man undoda lona umsomi ababekhula naye kwaze kwaba sebhungweni. Balandisane-ke nomsomi emtshela ukuthi naye wagcina ethathile futhi useshadelwe ngabafazi ababili. Umkhize ethuke lapho umsomi esethi so sithi sizokubona ngomncwabo wesalukazi kodwa ke sabuye saqonda ukuthi mhlawumbe amasenda awavumanga. Ashawe uvale ngabesazi noma isalukazi lesokukhulunywa ngaso ilese esiwunina wakhe qobo noma unina kaMsomi. Aqhubeka uMsomi kwathi noma sekamba lokomfana omdala sakhale emathonsi ngoba na umuzi sasesithi uyovuswa ikhona. Behlukana bengasavalelisananga nomsomi njengoba wayengasaqondi noma lo mndeni okukhulunywa ngawo owakhe noma cha. Uhamba nje useyahefuzela uphikelele kulomza usolayo ukuthi ngwakubo. Kubuye kufike nesiyezi umezibuza ukuthi konje kungenzeka yini ukuthi unina nendodana yakhe le umsomi akhuluma ngayo.
sekuyawalala kodwa kusakhanya nenkomo sezivalelwe emzini eminingi. Afika mesangweni ethula isigqoko akhuleke. Sikhulekile ekhaya. Lutho kungaphenduli umuntu. Sikhulekile bo. Kuyakhanya endlini yangenhla yize kulezi ezinye izindlu kumnyama. Ukhona nje ukhona. Inhliziyo isiyalobiza uyazibuza uyaziphendula ukuthi engabe mbala ufike emzini okuyiwona wona noma vele basazomyalela kwenye indawo. Olunye uvalo ilolu lokuthi engabe kukhona bani ekhaya. Emva kwesikhashana engaphendulwa umuntu avela qunga isibindi athathe oplastic bakhe aqonde kulendle ekhanyayo afika ngqongqoze. Aphinda ngqongqoze. Ezwe kukhona osukumayo samuntu ozovula. Sivuleke kancane isicaba.